Siyabingelela kakhulu bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu bazalwane. Siyamthemba uNkulunkulu ukuthi bayasizakala abantwana bakhe. Nawe futhi masusizakele uyadlulisa kwabanye. Zimnandi indaba zombuso kaNkulunkulu ziyaxwayisa egameni lenkosi uJesu. Kule video bazalwane ngicela sibuke isihloko esithi siyini isilo. What is the beast? Isambulo chapter 13 siqala ukufunda kuverse 15 sigcine kuverse 17. Isambulo 13 from verse 15 to 17 kuningi engakufundisa lana, kodwa angikho okuningi ngikulokho engizokusho namhlanje ngikucaphuna lana. Khona ulwazi okufuneka sibe nalo bazalwane. Ulwazi luningi kakhulu bazalwane. Uma uhleli ebukhoneni bukaNkulunkulu udele konke, umoya ongcwele uyambula usuku nosuku, ikhathi ngekhathi. Kukwena ukuthi ke uzimisela kangakanani lokho uNkulunkulu asuke kwambula ngomoya ongcwele. So ulwazi luningi kakhulu bazalwane egameni likaJesu. Siyini isilo? What is the beast? Impendulo ethi it is the inhuman, inhuman inhuman, ukungabi nabo ubuntu, whereby a person's nature of God is changed into monster, zombie, devil's character. Ilapho uma ukhuluma khona ngesilo, umuntu odalwe uNkulunkulu ewumfanekiso kaNkulunkulu efuza uNkulunkulu ngokwe DNA kaNkulunkulu efakwe kuye, ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu bokumuntu. Ilapho uSathane ngokuhlanipha kwakhe okungcolile eshintsha umuntu omfanekiso kaNkulunkulu emenza isilwane, monster. Emenza umuntu oyisilwane lokho kubizwa kuthiwa izombi. Isimo isakhiwe umuntu, kwakakhiwe umuntu kodwa lo muntu usenomoya wobulwane ngaphakathi kuye. Wenza izinto ezingalindeleki ukuthi zingenziwa umuntu. Isimila sikaSathane. USathane udlale irole enkulu ukushintsha impilo zabantu, esebenza ngesystem yalelizwe, eqamba amanga ethi abantu uzobasiza. Yiphi lo system asebenze ngayo? I-system of education, i-system of health, ezempilo. Masikhuluma ngesosari kwenye ividiyo laphana kwisambulo 18 verse 23. Ihamba ibanga elide kabi bazandayo isosari. So odokotela bayahlinza abantu. Isibonelo kuthiwa inhliziyo yomuntu iyafeyila, kufuneka ekhishwe kufakwe entsha. Lentsha izofaka ithathwaphi? Ikuphi la kuthiwa khona kudayisa khona inhliziyo zikhandiwe zibekiwe, mayikubhedele yakho ufuna uhambe uyothenga inhliziyo. Enjani inhliziyo efakwayo? Ngoba inhliziyo iyodwa kumuntu. Uma ngabe kufuneke kusinde kuphile omunye umuntu, inhliziyo yakhe mayisifeyila kufuneka ekhanje kubulawa omunye umuntu ngenhliziyo yakhe ephilayo, so that ithatha inhliziyo yalomuntu ophilayo izofaka kulo muntu ofayo. Ubuntu lobo? UbuNkulunkulu bukaNkulunkulu osezulwini odalama zomhlaba lobo? UbuJesu Kristu lobo? No, ubuSathane. Kuningi nje ongakubala. Isilo ilana uSathane ekhipha khona ubuNkulunkulu, ekhipha ulibofuzo lukaNkulunkulu kumuntu, efaka ulibofuzo lwakhe iDNA yakhe. Lonto yenziwa ngani? Lonto yenziwa through professionals, odokotela, ama-scientists, ama-surgeons, surgical practice la
abantu beyohlinzwa khona, basikwe, kuyakhandwa imijovo, kuyakhandwa amaphilisi. Lento ayisagcine-ke kubantu-ke. Iy'lwane zishintshiwe, iy'hlahla ey'shintshiwe, amafruthi athengwayo abantu abafundela ukuthi badle wona njengoba ukuthi kwenye ividiyo sikhulume ukuthi ensukwini zokugcina abantu bedla bephuza betshala. Njengoba kutshalwa nje kuyafundwa ey'koleni kufundela ukuthi kutshalwa kanjani, amafruthi wakhiqiza kanjani, imfuyo uyikhiqiza kanjani, ngakube ezobisi ufuna kube nobisi, ubisi ulukhiqiza kanjani, inkomo yobisi uyi-treat-a kanjani, uyimeneja kanjani. Yonke lonto leyo ulwazi olungcolile likasathane. Izinto ezifakiwe kulokhu okudalwe uNkulunkulu, izinto ezomqondo kaLucifer, into ethagethiwe nje umuntu. Umuntu ukuthi abe yini izombi, umuntu ukuthi abe yini i-monster. Udla inyama ijoviwe, udla ilokhuzana iy'lwane, inyama yelwane engasadalwanga uNkulunkulu ey'khandiwe. Njengoba ey'khandiwe nje awukwazi ukuyi-sustain-a lesi silwane, usi-sustain-e ngezinto ey'natural. Sidinga izinto ey'khandwe ngayo and noma ufika udla lokho, lonto iyosebenza kwi-system, another way of witchcraft, another way of sorcery, another way of magic spell. Wena